Bafana bakithi sofele manyale ukufa kuyazenzela bafana bakithi sofele manyale ukufa la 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 sithi la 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 usimdoli itshitshile sibhono bathi umzulu amagwazi ucaca umlungu omdangasadodomzasobokazi yesamkwaqumsela ngoba isabala ntuqephuka yimi wethu ngumahlombe walingane olakumanqonquza amacabakulukuba ziyakhuluma ngabe ziyakusha zikubona kushona kwelanga ngishumi kayitobu nombhala kahlana yosikhotheni unodinjwa nozondla kahle ngoba uzondla ngemali yakhe shona kahle wena thani hoha akuza shona kahle jemede thani hoha kamnandi emshadweni uyabona kweqala kumnyakazo manje ngidedela insizwa yakithi isigwili ihleka ngemayini ungabona wena quality umpokabiyela nemazi quality akamiza umsindo amantombazaneni umsindo DJ quality on stage. Hayi lokho ekhale njalo ke enkandla emandaba odwendweni ngeke kakhuzana empungwase kanye ke nokamathenjwa nabo mawelebele abaswenkile mfana ngiyakutshela wena namhlanje impela ukhipha unyawo kamacingwane so yeah guys bakithi cha kuhle sibukele ukhuzane ke esiningoma egiya nali nebutho that brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.